Ikati elimnyama ngiyabingelela kumanqadi yabhuza usembelebeleni ngiyabingelela bongwane. Uyena ongwane lo mthakathi omkhulu bakwethu ozenzela iphansi kwamhlabelingana. Ngiyazi ukuthi kunemibuzo eminingi kakhulu ephuma emakhaya mayelana nesithwalo. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayibuza bayiphendula ukuthi umkhulu ngabe uthwalisa kanjani abantu, umkhulu igubhu zakhe zisebenza kanjani, ufuna ukwazi izinto eziningi kakhulu. Le mibuzo nginakho ukuhlangabezana nayo lapho ku WhatsApp wami abantu bangibuza izinto eziningi. Ngicela ukuthi ulalelisise kahle ke sihlobo sami. Uma ukuthi khona ongakuzwanga kule video, thatha nazo inamba lapha escreen sakho ubese uyangifonela sikhulume kahle umlomo nomlomo nawe sizwe ukuthi yini engakusiza ngayo. La ekhaya bakwethu zikhona izithako, zikhona izithwalo bakwethu, zikhona igubhu, zikhona futhi lezi zinto zokuphumela. Abantu abaningi sebayitholile into yokuphumela bakwethu, bayithatha khona la ekhaya, sengibanikile abantu abaningi lento yempumelelo. Nawe ungayithola into yempumelelo. Abantu abaningi bayangibuza ukuthi mkhulu, lento ngabe ayibulali ingane, ayidingi igazi lomuntu wasekhaya, ayidingi ukuthi kuze ngilimaze umzala wami, ngilimaze ingane yami yokugcina, angeke imhlukumeze umakoti wami ekhaya. Cha mntaka mama, lento yokuthwala ekhaya ikhona, kuphela ayisebenzi ngegazi lomuntu, asisebenzisi igazi lomuntu thina bakwethu. Thina sisebenza ngenkosazane yamanzi, iyona kuphela sisebenzisa la ekhaya bakwethu. Asibulali albino, asibulali umuntu, asifune igazi lomnikelo bakwethu. La ekhaya masikunikele into yokuphila, imigomo yakho uzoyithola impela khona la ekhaya, kodwa nje asibulali umuntu, asilimazi umuntu, akekho umuntu ozomnikelela ngegazi. Sondela ke nawe ukusize sibone ukuthi ngeke uphumelele lesikhundla osifuna lapha emsebenzini. La ekhaya siyatholakala, woza ulande izinto zakho la ekhaya. Lesi sikhundla osifunayo uzosithola uma sofika la ekhaya, sakhuluma nawe umlomo nomlomo. Ungwane ke bakwethu, umthakathi omkhulu owaziwayo bakwethu la iphansi kwamhlabelengana. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bathi ngoba mkhulu uyathakatha, ngoba mkhulu kunjani abantu basiza kanjani ubuthakatha. Cha bakwethu, vele uma sawunyathele umuntu ozwana nami, vele ngizokuzwisa lento omzusweni, ngoba abantu abaningi bakwethu abathakathayo abantu abangakase bathakatha. So ngiyengifuna ukuthi umuntu ngimzwe mawushaya umuntu ngesichitho, ake ngikuzwise nawe ukuthi sinjani isichitho manje sibhekiswe ngakuwe. Ilapha ngithakatha khona ke bakwethu, ngoba usuke sonyathele umuntu ozwana nami. 073 646 9487 noma ngithinta ku-Vodacom wami ku 072 0399 310. Nazi inamba lapha escreen phansi, thatha lezo inamba sikhulume umlomo nomlomo, ubone ukuthi ungwane angakusiza kanjani ukuguqula impilo yakho.